Umrepha wakuleli uBig Zulu ukhombisa injabulo ngomculo wakhe. Lo mculo lona kuhlezi eyibhrekela amarekhodi nje ngapha nangapha. Sibonile-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana-ke ephostile ukuthi le ngoma yakhe le evutha ikhotha kulezi nsuku le ethi ivolovolo ithopa ama-charts laphana emarediyweni. Kanti ukwakhombisa-ke futhi-ke ukuthi ihleli lapha ku-number 1 iqhwakele kuma-iTunes. Iyona nje esarulayo kakhulukazi kulo mkhakha lo wey'ngoma ze-hip hop. Uyena-ke ohleli phezulu yena uBig Zulu. Futhi-ke kungekudala nje uke wakhipha ingoma-ke lapho khona bevalisa umrepha wakuleli ongasekho uRicky okuwu-Ricardo Makhado. Le ngoma lena-ke futhi siyayibona iyenza kahle kakhulu kakhulukazi la ku-YouTube. Ibheke ku-1 million kungekudala nje izothi nje 1 million views. Kungekudala-ke lo mrepha lona uyabhala-ke laphana-ke ku-Facebook ebhala ebonga waphinde waposta ney'thombe-ke zama-award akhe-ke ukuthi asefikile. Khona lama-award akhe lawana-ke ayewu-7 la asha khona omrepha bakuleli bephelele bebaningi wabashaya amakhanda wabalida wenza yonke into wayichanasa nje usuku lalungayi. Wabhala-ke wabonga-ke ukuthi hhayi cha uyabonga kakhulu into zakhe seyifikile yena-ke uBig Zulu. Sibonile-ke futhi nje ey'nsukwini ubesazilile ngokudlula emhlabeni kuka-Ricky. Uyambona nje ukuthi inkabi ithintekile, ezinye izinto ngathi akasazenzi. Futhi uma uthatha ukunothisa laphana ekhasini lakhe ey'nkundleni zokuxhumana akukho okuningi akakuphostayo. Kulezi nsuku nje uphosta uRicky nje uphosta-ke bendawonye behleli kumnandi kunjaya. Uyabona nje ukuthi cha impela uthintekile. Kodwa-ke lokhu-ke kuyakhuthaza futhi kuyajabulisa ukubona umculi enza kanjena. Khombisa ukuthinteka omunye umculi akasekho emhlabeni. Siyazi ukuthi uRicky ushiye uBig Zulu ne-hit song, ingoma angasoze wayikhohlwa, imali eningi. Sengiyayivala-ke le video ngicela ukuthi usubscribe uphinde ulike. Danke lapho.